Iyashube kaSizwe Mdlalose noNgizwe njengoba kade kusabalala amavidiyo akhe uNgizwe angama-voice note ethuka uSizwe noma-ke egxabhisa uSizwe ngendlela-ke abemgxibha ngayo. Njengoba-ke uvele kwisolezwe kuthiwa usobishini uNgizwe ngokuthuka uSizwe Mdlalose. uCharles Khuzwayo obecoshela kuleli phepha. Iyashuba ingxabano ephakathi kwengumsakazi nomethuli wezinhlelo zokuthelevishini uNgizwe Nkosi Yamabhinca Chunu nomculi weGqom uSizwe Mdlalose njengoba sebefakane enkantolo. uSizwe-ke decide ukuthi akayovula icala ibophe yena-ke uNgizwe nesenzo sakhe noma-ke ngezinto alokhu ezenza. Thema ngabe liqhubeka isolezwe lathi ekhuluma nesolezwe uSizwe uthena usethathe isinqumo sokumbopha uNgizwe emva komchapha ngenhlamba okubalwa kuzo nokuthi uyisitabane okuyigama okuthiwa ngalo umuntu onobudlelwano nobulili obufana nobakhe. Kusho yena uSizwe-ke uxoxela abesolezwe. uSizwe uthena okumenza wathathela uNgizwe izinyathelo zomthetho ukuthi izinhlamba amchapha ngazo azisaphazamisi umoya wakhe kuphela kodwa seziphazamisa ikubo nomuzi wakhe. Kungagcini lapho kuphazamiseka nomsebenzi wami, kusho yena-ke uSizwe. Uthena kunabanye abaxhasi abasebenzisana nabo asebeqala ukushaya amakhala emva kokuba uNgizwe emdilike ngeyinhlamba. Ngilokhu ngilwa indaba yami ngenxa yazo zonke izinhlamba ebengithuka ngazo engigcine sezingcolisa igama lami. Uthe ukufaka uNgizwe enkantolo akakwenzi ngoba egcina icala kodwa wenzela ukuba kube yisifundo nakwabanye abantu abacabanga ukudlalela egameni lakhe. Ngenzela ukuthi nanoma ubani odlalela egameni lami azi ukuthi umthetho uzobhekana naye ngqo. Ngisho ngoba lento iphazamisa igama likaSizwe Mdlalose. Igama likaSizwe Mdlalose ngidla ngalo. Esephethe uSizwe uthe akanandaba noma kungagcina kuwine uNgizwe kodwa uzobe sesifundile isifundo. uNgizwe uthena azilimi ezitsheni ngoba akasoze axolisela iqiniso kuSizwe ngoba uyena uSizwe wathi ubutabane uyabulingisa kanti induni seyijwayele. Uqhubeke namagama alumelayo wathi uSizwe kufanele aphume ephele njengembewu yamazambane udabeni lowaThamara okuhlukene imibono ngayo enkundleni zokuxhumana iTikTok. Noma ungahlangana nesitabane kusho ivoice note kaNgizwe ephendula ngayo uSizwe efaka namanye amagama angakulungela ukubhalwa ephepheni. Indaba isuswe ukugxeka kukaSizwe uThamara wezinkulumo ezikhwela izidilika kubantu besifazane ikakhulukazi abanezingane. uThamara uyinyathelo emsuleni kubantu abaningi okubalwa kubo uSomizi Mhlongo uma esethi owesifazane osenengane akusafanele aziqhenye kumuntu wesilisa ngoba esehlelwe yivelu, okusho ukuthi useyinto engelutho. Kujabula abaningi labantu besilisa okubalwa kubo oNgizwe, uTshatha Ngobo, umzukulu oMthandeni SK nabanye abebemtusa. uThamara uze wathenjiswa i-iPhone Pro Max 16 ebiza imali engaphezu ka-45,000, imoto eyiPolo okusaqongelelwa imali engaphezu kuka-100,000 nabaqaphi benkampani kaMavavas Khakhana Imboma Security Service. uSizwe uyilahle ngokugxeka uThamara kwabusenyathelo emsileni uNgizwe othena uyisitabane usasehlulwa sikhuzwa nawo umphathi waso uDJ Tira we-Afrotainment. Kuhluleke ngisho uSizwe esezixolisela emajongweni nakuThamara kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Njengoba-ke nelwazi udaba ukuthi-ke ayiphathene kahle uNgizwe noSizwe Mdlalose laphana bake bathintana ngazo lezi zinto zokuthukana ey'nkundleni zokuxhumana njengoba uSizwe wayekhombisa akahambisani nodaba noma-ke nenkulumo kaThamara waze wakhuza uThamara. Lapho khona uNgizwe waze wathi uSizwe akaphuma phela ey'ndabeni zikaThamara uma ngabe-ke kuwukuthi akazi ukuthi uzothini. Wagcina embiza ngaso-ke isitabane wamehla ngale ndlela wamehla ngayo. Mlaleli wami, ake ngeze uvo lakho mayelana nalolu daba noma-ke ney'nkulumo ey'fana nalezi. Ngizwe ukuthi wena ngampela what's your take? Uthathani ushiyani uma ngabe kunjena ngampela? Ngane wethu hlangana phana comment section, ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyalayikha bese uyakhomenta uma ngabe usuqeda ukubuka ividiyo.